Hallelujah. Amen. Glory be unto Jesus. Amen. Uvukile bazalwane. Hallelujah. Ake ngithi mina ngizothi uvukile uJesu, nina nithi uyaphila uJesu. Hallelujah. Uvukile uJesu. Uyaphila uJesu. Uvukile uJesu. Uyaphila uJesu. Hallelujah. Uyaphila uJesu. Siyabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Bazalwane siyabulisa ngokukhulu kuyithoba egameni leNkosi. Hallelujah. Ake senze sona ke sithatha lethuba sibulisa obaba inhlobo zamakhaya bakhona phakathi kwale ndawo. Hallelujah. Sibulisa omama abaphethe amakhaya basizi abenza bonke ekhaya liba ekhaya ngoba kukhona umama. Hallelujah. Sibulisa intombi, sibulisa insizwa elithe iBhayibheli nina abantu abasha ninamandla. Hallelujah. Sibulisa usonto sikolo egameni leNkosi. Hallelujah. Sibonga abazalwane ukuhlanganyela nami, kuyisibusiso kithina, sithathi kancane bazalwane. Amen. Ngicela nje uyishaya izandla ngoba khona. Glory be to God. Hallelujah. Ukhethekile bazalwane ngibingelele kumkami. Hallelujah. Egameni leNkosi ngicela nje simshayele izandla. Amen. Siyabulisa kubazalwane abasibukela live ku Facebook. Ngelihle igama leNkosi siyabonga kubona. Hallelujah. Ukuthi bathatha idatha yabo and watch us. Iyathobisa kakhulu. Bazalwane abasibukela ku YouTube siyabulisa kubona. Abazalwane abalalela ama-audio ethu whether kube labo sibathumela ngama-podcast siyabingelela kubona. Hallelujah. Abazalwane abalalela intshumayelo zethu ku-WhatsApp siyabulisa kubona. Makabonge Jesu. Hallelujah. Uvukile uJesu. Hallelujah. Bazalwane bami, namhlanje we commemorate, we celebrate ukuvuka kweNkosi uJesu. Manje maningi amakhosi, njengoba amakhosi amaningi ngizokutshela amanye ayakhonzwa. Njengoba akhonzwa amanye abekade akhonzwa. Uma ekhonzwa engizokutshela kona ngawo ukuthi athumedlula emhlabeni, athi uma ekhothama okwenzakalayo yathathwa ayongcwatshwa. Uma eyongcwatshwa noma eyofihlwa okuyayithiwe makhulunywa ngeNkosi kuthiwa iNkosi ayingcwatshwa iyatshalwa. Uma iNkosi yotshalwa okwenzakalayo ukuba ithuna layo lihlala linjalo. What I mean is ithuna lakhe lihlala linamathambo alo. However, there is a king elithe iBhayibheli uma beyilethela leNkosi babhala umbhalo noma inscription ethi this was the king of the Jews. Uma ibethelwa leNkosi iNkosi yamakhosi. Uthi uma ibetheliwe ngelesithathu ilanga noma usuku maqeda bese iyavuka leNkosi. Ekuvukeni kwayo bazalwane ngivumeleni namhlanje ngizothi kinina elakhe ithuna lienthi. Akekho yena ethuneni, akafani namanye amakhosi. Asikhonze inkosi esethuneni, sikhonza inkosi enqobe ukufa.
Hallelujah. That is the man Christ Jesus. Praise be to the living God. Manje ke namhlanje sihlale sishumayela kwaduva kwaJesu. Namhlanje nje bazalwane kukhona nje a passage of scripture ebekekile enhlizweni yami ukuba ngabelane ngayo for the purpose of today. Hallelujah. Glory be to God. Amen. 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 So the passage of scripture esizoyifunda itholakala encwadini yezenzo Acts chapter 2. Sisazofunda ngizothi kuwena namhlanje angifuni so much to focus on ukuthi okay sifocus ekutheni uJesu uvukile. Hallelujah. Ikhona le I want you to keep it at the back of your mind. However ngifuna ukuthi nawe uyithathe uyibeke ubone ukuthi mina ngena kuphi ke ekuvukeni kwakhe. Am I making sense? Hallelujah. Where do I fit in ekuvukeni kwakhe? Ngoba iqiniso lithi bantwana basekhaya thina we are mere mortals. Thina sakwe ngodaba siyaphila. Usuku nosuku sisondela ethuneni. Siyafa, in other words, day by day. Hallelujah. And it seems as if ukufa is the ultimate enemy efanele ukuba sibukane nayo noma efanele ukuba sibhekane nayo maqeda bese siyayinqoba. Hallelujah. Uma sifunda uzozwa wekulalele kahle umyalezo wami namhlanje uthi semfaka wena ke la. Death cannot keep you. Ukufa, it is impossible for it ukuba uqine. Hallelujah. Ngithi kuwena sifa usuku nosuku. But the ultimate purpose yomuntu injongo enkulu ukuthi aphile. Sisonke bazalwane injongo yethu is to live and show life. Uma uyolala ubusuku ukhathele mawuvuka ekuseni uthi namhlanje I want to live today and show life ukuthi ngiyaphila nginempilo. That is the ultimate purpose yomuntu. Hallelujah. Sisazofunda ke izwi lenkosi. Cela nje kolungisa inhliziyo yakho. Sizongena ezweni manje. Cela nje sivale namehlo bazalwane. Baba nanti izwi lakho liyaphila lingowe. Liphefumulelwe nguwena. Nkulunkulu wami siyabonga Nkosi ukuthi namhlanje usidibanisile. Siyabonga Nkosi ukuthi namhlanje uzokhuluma nempilo zethu. Speak to us, Father God Almighty. Ukhulume kwangazuthi uyaqala Nkosi. Ulungise empilweni zethu la sidinga ukuba ulunge khona. Egameni likaJesu waseNazaretha. Ngalezwi namhlanje khazimulisa uJesu kuyona le ndawo. ngoJesu Kristu lo inkosi yethu. Siyabonga ke Baba, manciphe mina njalo bese wena Nkosi uyaphakama ngoJesu Kristu lo inkosi yethu. Amen. Oyithethe bazalwane ngicela asifundele verse 22. Yes. Madoda aba-Israyeli, zwanini lawa mazwi. uJesu waseNazaretha, indodana efakazelwe nguNkulunkulu phambi kwenu ngemisebenzi yamandla, nangezimangaliso, nangezibonakaliso uNkulunkulu azenza ngaye phakathi kwenu, njengalokhu nazi nina uqobo lwenu. Hallelujah.
la sithola injumayelo kampostoli uPeter. Siyamkhumbula ngithi uPeter ukuthi it is the one owaphika uJesu. Wathi uJesu iqhude Peter ngakakhali kathathu wena you would have denied me. Now uthi uJesu uma ezovuka uthi uma sevukile utshela abafundi bakhe uthi asambeni siyohlangana eGalile. Mina sengihambile ngiphambili ngiyothola khona eGalile, but nize ningamshiyi noPeter. Make sure ukuthi uPeter niza naye. Bazalwane, empilweni kunalento yokuthi sirayithe abantu off, sithi into yalomuntu ayikho. Maybe uwe abantu sebakrayithe off bathi indaba yakho ayikho, bathi izinto zakho angayiphinde zilunge, bathi into zakho angezize zihambe kahle. Ngivumele namhlanje nje ngizokutshela ukuthi uNkulunkulu uyabayeka abantu abadedele ukuthi bakhulume, kube khona izinto abayikhulumayo, kanti uJehova unepurpose afuna ukuthi ayiphelelise ngeyakho impilo. Ngoba abantu noma bangakurayitha off bathi indaba yakhe iphelile, bathi indaba yakhe ayikho, uJehova usuke ngakaqali. Kukhona lokho usimakade asafuna ukukwenza, ulinde ukuthi bakhulume baqede njengoPeter, bathi indaba yakhe uNkulunkulu angeke aphinde amfune, uJesu noma ngavuka ngeke aphinde amamkele. But sizwa the very same Jesus athi masiyodibana eGalile, make sure ukuthi uPeter akasale. Ngicabanga lento ngifika kuye uPeter ukuthi uzizwa kanjani, bathi woza nawe Peter, inkosi yakudinga. Athi mina ngangimphikile, bathi Yesu yakudinga. Kanti uNkulunkulu ubone kanjani? Kanti uJesu uboneni? Ubone le ntumayelo le ukuthi uPeter uzomphika ngoba akabathiswa, but uma sebhathisiwe uzokuquka maqeda shumayelo. Glory be unto Jesus. Verse 23. Yena lo esenikelwe ngesu elimisiweyo nangokwazi phambili kukaNkulunkulu, nambethela ngezandla zabangenamthetho nambulala. Hallelujah. English. Verse 23. But God knew what would happen, and his prearranged plan was carried out when Jesus was betrayed. Hallelujah. Amen. Yes. But God knew what would happen, and his prearranged plan was carried out when Jesus was betrayed. With the help of lawless Gentiles, you nailed him to a cross and killed him. Hallelujah. Amen. Bazalwane, ngithe mina sizokhuluma ngokuvuka kwaJesu. Ngathi mangiqeda ngathi kumele kuba uphinde uyifake, ubone ukuthi mina ngingena kuphi. Now lithi iBhayibheli uJesu wabethelwa noma wanikelwa kubantu abanganamthetho, ngoba kunecebo, there is a pre-arranged plan. In other words, bantwana basekhaya konke lokho kwenzeka, it did not take God by surprise. Ngifuna ukuthi kuwena impilo yakho awuyiphili ngoba uyiphila, uyiphila ngoba kunecebo esevele lihleliwe. Kuleli cebo sevele li pre-arranged. Now uma icebo likhona li pre-arranged, bayazi abantu abenza amacebo, yingakho bathi noma behlela bathi I have plan A and plan B, okusho ukuthi plan A angahluleka then I can jump to plan B.
okusho ukuthi kwesinye isikhathi icebo liyahluleka, kwesinye isikhathi icebo does not go according to lo ohlelile. Ingakho ngizothi kuwena namhlanje uNkulunkulu unecebo ngempilo yakho irregardless of ukuthi kwenzakalani namhlanje, irregardless ukuthi ubona izinto ingahambi ngendlela othanda ihambe ngayo, but konke kusehlelweni lakaNkulunkulu. Ingakathi akhuluma athi wenza konke kusebenzelane kube kuhle, noma kukhalisa kuba kuhle ekugcineni, noma kuletha inyembezi kuba kuhle kuwe ekugcineni. Hallelujah. Glory unto Jesus. There is a plan that the Lord is working. But most of the time, our challenge, our problem is that we don't understand the plan. Is a master builder. God is someone who plans. uNkulunkulu izinto ezenzakalayo wena ucabanga ukuthi ziyaphela, wena ucabanga ukuthi rather ziyaqala, kanti kuyena sevelephelile. Uthi umekhuluma umesevukile uJesu lapha kuRevelations, uthi kuJohane, I am the Alpha and the Omega. Okusho ukuthi I'm the beginning and the end. Ukhona omunye nje ohlakaniphile wathi umekhuluma wathi always begin with the end in mind. Bazalwane bami, uNkulunkulu kahle kahle njengomakhi ufana nomuntu ophethe iplan. Yabo iplan leyo kwakha izindlu. Uthi uma eyiphethe le plan, bazalwane kuthiwa indinga kabi khona wena usabona isiganga, but lo odrowa iplan, iarchitect already indlu seyiqedile. Sisonke bazalwane. Already the house has been completed, but the house is not yet completed. Sazobe kuyitina kufike kwakhiwe, but lo owakhayo already he knows ukuthi indlu izoba njani. So like uNkulunkulu ngempilo zethu ufuna uqonde ukuthi noma udlula esimeni la uyithola khona, udlule emanzini ashisayo, la uthi uyabheka abantu befanele bakusize, ubona abantu abaseka bazokusiza, ufuna wazi ukuthi uNkulunkulu ikhona lento ayakhayo. uJehova abasusa abantu ukuze uJehova aphelelise lento yakhe, ukuze kungabi khona umuntu athi ume kanje yimina. Jabula abantu uma besuka, jabula uma behamba, ngoba uJehova ufuna ukusebenza. Hallelujah. Most of the time it's very painful, most of the time it's very hurting. Ibisumu betrayal bazalwane. Ibisumu betrayal umuntu omthandayo umthembayo. Ibisumu lento leyo. Ucabanga ukuthi uzoba khona angabi khona. Hallelujah. Uzwe ukuthi bayahleba bakhuluma kabi, and then mawulandelela ukuthi abo yazi kunabantu angekubele nandaba uma behleba. But kunabantu abazona beqala bakhuluma ngabe suvusa amehlo ukuthi hawu kanjani lona kubona bonke abantu, ngoba sekunezinto kuneyimfihlo engiyithathile ngayo utshela zona ngami. So it's very painful, betrayal, but God is working. Hallelujah. Bazokhaphela, bazobetray, bafuna uyekufela, bafuna kuphele ngawo. Lento ihlanganisa bafuna ingahlangani, lento yenzayo bafuna ingenzeki, lokho kuzamayo bafuna angazameli. Hallelujah. Abantu
abantu nabanxaka ba comfortable masonke siku level efanayo. Hallelujah. But the minute we begin to rise, kulaba qala khona bathi lo akakwazi ukuthi aphakame. Hallelujah. Bathu mabekhuluma ngabafowabo bakaJoseph bathi abafowabo banaka ukuthi uJoseph uthi bazoguqa, they will bow. Banganaka ukuthi uJoseph they are stars. Leyo bayiminister nje kwabayisipholo. Hallelujah. Verse 24. Lowo uNkulunkulu wamvusa emshukulula iminjunju yokufa. Lokhu kwakungenakwenzeka ukuba abanjwe yini. Hallelujah. Amen. English. But God released him from the horrors of death and raised him back to life, for death could not keep him in his sleep. Hallelujah. Phethu umyalezo bazalwane namhlanje. Umyalezo wami is very simple. Uthi death cannot hold you. Death cannot keep you. There is something ukufa ukuyenzayo. I'm sure sonke siyakwazi ukufa ngithi bazalwane. Siyahanjelwa esibathandayo bethu. Kuna lento very painful about ukufa. Ukufa kuletha isoro, ukufa kwenza ukuthi uvele nje udazuluka ukhali, because it is very painful. Now ithi iBhayibheli uma silifunda uNkulunkulu wakhulula uJesu ngoba ukufa could not keep him. Ukufa akwazanga ukuthi kumbambe, ithuna alikwazanga ukuba limgcine. Yabona ithuna kahle kahle bantwana basekhaya uJesu before ezoyofa uthi sesifikile isikhathi sokuba indodana yomuntu ikhasimuliswe. Uyifanisa nenhlamvu kakolweni uyifanisa nesidi yewithi. Uthi if isidi yewithi wele emhlabathini nothing happens, uyihlelele iloku yahlala ibe yodwa, but once isidi yangena ngaphakathi kunebenzakalayo kusidi iyaqala besiyafa. Uma ifa yaqala besiyaterminate, besiyaqala ikhipha impilo. Kanjalo ke naye kwakumele ukuba yongena ethuneni, ungena ethuneni kufana nesibeletho ukuthi kunento ehlukile ezozalwa. Jesu siyavuma uwenzile ama-miracles, but ayipheleli lapho. Kwakumele ukuba yongena esibelethweni, angayingeneli yena, angenele thina ukuze ngaye ubesevuka nathi sithi lawo mandla avuke ngawo yiwo kanye esinawo. Ukufa abakwazanga ukumqhina. Once you become a child of God, once wamvuma wamamkela njengenkosi nomsindisi, death cannot keep you. Stagnation cannot keep you. Hlale endaweni eyodwa akwazi ukugcina ukuthi into zakho zingahlangani, ayikwazi ukuhlala emahlangani. Unenkosi engaka, enamandla angaka, ezizinto engaka, akwazi emahlangani. Glory be unto Jesus. Umuhamba fanele ungasabi lutho, wazi ukuthi my God will come through for me. Ngathi ngaba istatement sakho ngoba wena usazolima, wena usazovivinywa, wena usazohlushwa, wena usazoshaywa, but always have it in mind ukuthi my God will come through for me. Ngoba uNkulunkulu unamandla, angeke avume ngami. uJehova angeke anginikele ukuthi izitha ihlese ngami. Hallelujah.
because yonke into bazalwane ile when you decide when you khetha ini wena unquma ini. Hallelujah. There's a time efika empilweni zethu sikhona, that is the time of being shaken. Hallelujah. Sinabantwana ngithi la bafunda isikolo bazalwane. Hallelujah. Ngiqaphela into eyodwa bazalwane, mina kudala ke ngasifunda isikolo seminingi leminyaka. Hallelujah. Ikhona lento ukuthi nami ngayithembi kahle into zesikolo. Yabo lezi general education angizithembi kahle ngoba intanga zami ziyakhala bazalwane. Hallelujah. Ziyakhala intanga zami zikhala mahome kwaba grade 3. Hallelujah. Akaze ngayibona mina but yonke if you badabula laba mhlawumbe nami izo yabo. So abantwana they can testify ukuthi if ubefuna grade 1 menyuka ilevel ya grade 2 umsebenzi awusafana. Hallelujah. Anyuka grade 3 grade 4 the levels are never the same. Awusafana. So kwenzakalani ngokwelevel yakho ukukhona ishaking eyenzakalayo, uyanyakaziswa ngokwelevel yakho kuthiwe laba baka grade 4 balungele lokho, baka grade 3 balungele nakho. Hallelujah. Ngoba kufanele kubonakale ukuthi can you take it, can you withstand ukuze uphase uye ku next level. So ngizothi wena empilweni ilife ifana nesikolo always uwe odetermine ukuthi kuzokwenzakalani. Hallelujah. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Ngikhumbula ngiyobhala umetric. Then ebeyayenze ngiyobhala while ngisaprepare, while ngisafunda. Then njalo mangifunda ngithatha incwadi ngiphathe ukuthonga online. Hallelujah. Manje incwadi ngibeka iTV thonga. Hallelujah. Abona ukuthi yabona kunenyawo lemfene. Hallelujah. Angeke ngithi mangithinta incwadi ngilale, mangiyeka yenza okunye ngibe right. Then I had to decide and make a decision. Hallelujah. Yazi ngathi mina ngathi uma ekhona umthakathi obheke kimina othi lo angeke azaphumelela, othi lo ugcina la, ngifuna ukuthi kulonyaka ahamba enyangeni yakhe ayolanda change, athi kanti umsebenze njani ngoba lo muntu uphumelele. Ngathi wena kuvumi, wena kuthandeki, ngizofunda because yinto efanele ibe isikhali sesasala. Glory be to God. Don't allow a situation turn impilo yakho around, ikuthathe yokufaka ethubeni yala ungavumi. Kunezinto uzoyibona le pattern ilokuyenzeka repeatedly. You need to take a stand. Uthi enough is enough. Udlale ngane kakhulu, no more. Hallelujah. Hallelujah. While ngisafunda ngifike verse 8, ngithola umunye bengimconsider as umngane. Ngithi yena yazi kwenzeka into engajwayelekanga. Ngithole isabu. Athi mina angithi bazalwana bengichaza isabu ukuthi yini, supplementary exam. Bathi ke uyabhala, uhlale phansi ubhale the main exam. Uqede uyibhala main exam, uyifail. Ma uyifail mhlawumbe ufela lapha, let's say pass mark of 50. Uthole 48. Awufeyilanga kakhulu, abakede lo 2
babiza izolwrite le phepha olibhalile uzophinda ulibhale futhi athi kuyena unyaka wami wokuqala eVarsity ngathi kuye ngithola isapho ngidibana naye ematekisini lapha eJozi wathi kimina yabo isapho njengoba uyitholile hayi seyingenile uzoyiphinda futhi uyithole na next year ngathi mina ubani angeke mina ngiphinde leyo yokuqala nokugcina angeke ngiphinde and kwenzeka exactly God what you say izimo they want to take you and die and kill you zithathe ziyofaka encwabeni nakunampilo encwabeni akuna-existent akuna-existence yingako athi uprofethi ungekhuluma God the grave cannot worship you angikwazi ukuyethuneni ngiyohlala ngoba indumisa ngeke iphakame ngoba lapha kunamathambo omile Jehova mphilise maqeda lithi iBhayibheli wezu uNkulunkulu wakhumbula ukumkhonza kwakhe ngoba wamtshela wathi Jehova bekukukhonza kwami okungaka uyasazi isimo sakho yazi lento obhekana nayo avumi yala nawe ngoba wena ukuKristu ngoba wena uyakholwa ngoba wena uthengwe ngegazi ngoba wena wafelwa wena wenzelwa umsebenzi lo msebenzi oqhatha noSathane inkinga kaSathane ukuthi thina wasinomusa ongaka nebiyamlimaza sikhathwa naye ngoba yena isecond chance azange ayithola verse 25 ngokuba uDavide uthi ngaye ngayibona inkosi phambi kwami njalo ngokuba ingakwesokunene sami ukuze nginganyakaziswa hallelujah amen but the Lord njengo David ukhuluma lapho ngoJesu uthi I saw the Lord. How did David see the Lord? uDavide ubona uJesu ngoba kunomyaleza nikezwe wona before time. Hallelujah. Inkinga yethu most of the time we are slowly but surely losing sensitivity yethu yokuba siqaphele sibone ezinye zezinto ezinhle uNkulunkulu azenza empilweni yethu kubese zibonwa yilabo abafuna ukwenza okubi empilweni zethu. Hallelujah. Uthi umzele umntwana sisuka ungabona ukuthi lo man kunento ehlukile ngaye but kube khona isitha esevele sibona ukuthi kunento ehlukile ngaye besisitha sifuna ukugadla kulo mntwana umzele. Hallelujah. Ngathi uNkulunkulu angayivusa that sensitivity so that we can see ukuthi what are we carrying ukuze sibone into esiyithwele ukuze sibone into esinayo nento esingakwazi ukuba siyenze. uDavide so uJesu ngoba uNkulunkulu wamambulela ukuthi esizalweni sakhe kuzoba khona inkosi. Uma uDavide ukhuluma as a prophet athi I see the Lord ngabo ke I know ukuthi the Lord ula eduze kwami. Hallelujah. I see the Lord. The Lord is beside me. May you see the Lord. Hallelujah. Sekwenzela konke kwangongabona inkosi. Ngiyacela mntana sekhaya ungaboni abakuzondayo. Ungabona bangakufuni. Bona inkosi. Ngoba iqiniso ukuthi uyabadinga laba abangakufuni. Ubadinga kakhulu kunalabo abakushayela izandla. Ubadinga kakhulu laba abangakufuni kunalabo abathi press on keep going. Ngoba kahle kumele kuba disappointeke bona ukuze icebo la kaNkulunkulu liphumelele. uJehova akayiphumelelisi into engathestwanga. The Lord will test it. uNkulunkulu will test you
uJehova uzokuthumelela abantu abazokuvukela uthi mawukuthi loya muntu ngiyasebenza mfowethu nosebenza but umelene nami emsebenzini ungifunani uJehova avusela abantu abazomelana nawe even esikolweni uthi loya muntu ngimenzele ungifunani ngoba iagenda yami yodwa ukuthi ngizoyifundela ngiqhubeke nempilo ngoba uJehova kunento afuna ukuyenza kuwe. Hallelujah. That period is not so much about ukuthi kwenzakalani, but it is so much about ukuthi how do you respond. Verse 26. Ngalokho inhliziyo yami iyajabula, nolimi lwami luyethaba, ngisho nenyama yami iyamhlala ngokwethemba. Hallelujah. Amen. May you find joy. Hallelujah. I don't tell Makelwan, may you find joy. May you find peace. Hallelujah. May you find joy. May you find peace. Iyahlupha lento ukuthi ungabi nenjabulo. Iyahlupha lento yokuthi ungabi nokuthula. Hallelujah. Ngoba umuntu ongenakuthula bazalwane simbona mase bazohlupha thina ukuthi lo muntu lethemole eqhubeka ngaphakathi kwakhe yikazosikhathaza kangaka awakhathaza abantu nepeace. Hallelujah. Wena uqabanga nje ungacabanga ukuthi nje inkinga hayi lo muntu lokuthi umuntu ohluphayo inkinga yakho ukuthi akakuthula kwamazi ukuthi nawe ungabe usiyamsiza umkhulekele ukuthi inkosi ukuthula. Hallelujah. Inkosi mahambele mphuthula khona nangizophila kamnandi. Hallelujah. Ingakho lithi iBhayibheli sibakhulekele ngoba yena makababhizi hayi noma ngabalezitha ake uthi inkosi keep my enemies busy. Hallelujah. Babe busy nje bakhohlwe nina so that I can continue mina ngikhonza ngiphile. Hallelujah. Let it not ukuthi nami sengiyamncedisa because ufrustrate ama happenings wempilo yami nami sebenza nje ngaye ke nami ngiyamncedisa ngithi hayi sengizwile uyakhuluma sengizwile kunje no. Hallelujah. May the Lord give us peace. Siyadinga ukuthula bazalwane. Hallelujah. Verse 27. Ngokuba awuyi kushiya umphefumulo wami eHadesi, futhi awuyi kuvuma ongcwele wakho abone ukubona. Hallelujah. When uJesu efa waya eHadesi. eHadesi indawo efana nomebizwa ngokuba isihoko. Hallelujah. He went down to hell. He went down to the Hades. Mefika khona waya ukuyolanda ihluthulelo. Wayolanda ikhiya. Hallelujah. Kuna lento ethi abantu bebacabanga ukuthi uJesu ufile. Hallelujah. Kuna lento ethi abantu bebathi uJesu ufile. Kanti uJesu akafanga ngoba akafi uNkulunkulu ebazalwane. Hallelujah. God does not die. Hallelujah. God does not die. Ku-creation yabantu nathi besidalwe ngendlela yokuba we shall not die. However, kwangena isono emhlabeni ngoAdamu. Uma kungena isono kumuntu, kwaphoqeleka ukuba umuntu ngokwemvelo yakhe, ngoba uNkulunkulu imvelo yakhe was pure, imvelo yakhe was holy. Waphoqeleka ke ukuba kungene ukufa, kube introduced ukufa ukuze umuntu idokodo lakhe noma umzimba wakhe bese uba temporary, ungaqhubeki uphile ingunaphakade yet ucontaminated sewunomgcono.
Hallelujah. So uNkulunkulu akafi. uJesu azange kahle mase sibeka kahle lendaba afi. Hallelujah. Uthi esiphambanweni baba kufezi wenziwe konke maqeda athi umphefumulo wami ngiyawubeka ezandleni zakho. Emva kwaleso statement bese lithi iBhayibheli wangena isikhanda wafa. Kwatholakala ukuthi impilo kuyena ayisekho ngoba sebenze itransfer yespirit wathatha umoya wakhe wawubeka enkosini azikahle ukuthi uzobuya awuthabathe. Uma abantu bethi uJesu ufile yena uyehla utshona phansi uyolanda iauthority eyantshontshwa azoyinikeza ibaba. Uthi nginamandla ukuthi ngingabeka impilo yami phansi ngiphinde ngibuye ngithabathe. Hallelujah. Ubese athi mekhuluma nabazalwane ezandleni zami ngiphethe zonke ihluphulelo zokufa nezehades. Ingabo ngithi kuwena namhlanje ukufa cannot keep you. Kunezinto dingaziphile empilweni yakho dinga ukuba zingafi ukuze uqhubeke uphile kahle. Ngifuna ukuthi uyomemezela kuzona namhlanje uthi niyavuka namhlanje njengoba uJesu wavuka akwazi ukuqhubeka nifile. Whether you run a business when ikhaya lakho uyabona lishona phansi ngithenga igrocery ngalinyanga ayipay every month lokhu ngiyathelela thengela abantwana izinto zabahamba ziyalahleka. Kufanele uyodeclare namhlanje uthi wena simo you cannot keep me bound. Ngiyaphuma namhlanje ekhaya lakho. Hallelujah. Last verse 28. Wangazisa izindlela zokuphila uyakungigcwalisa ngokujabula ebusweni bakho. Hallelujah. Amen. Wangazisa indlela zami zabantu. Wangibonisa ukuthi this is where I live. This is how I should live. This is the life efanele ukuba ngilandele uma ngifuna ukuphila. Athi obhala iBhayibheli uNkulunkulu he will fill me with joy while I'm in his presence. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu bazalwane he will fill us with joy uma sihlala kuye. Lithi iBhayibheli semfuna ukugcina akavumanga ukuba ogcwele wakhe abone ukubona. Hallelujah. Uma sikuKristu thina bazalwane indaba yethu lapha kuMartha noMaria. Uma uJesu akhuluma noMartha noMaria eyovusa uLazaro uyafika kubona uthi semkhona bathi kuye Nkosi ube ukukhona ngabe umnewethu akafa. Uthi umekhuluma uJesu uthi hayi Martha hayi Maria anazi yini ukuthi umuntu umekini noma efa uyophila. Hallelujah. Uma sikuKristu bazalwane kahle kahle we don't die. Hallelujah. We don't qobelana bazalwane we don't uzobuza umbuzo ke athi ingani last week kade semncwabeni lo muntu ekade simncwaba uphumele enkonzweni
basho kubekakholwa awumfundisi futhi ashumayela mara namnyale sibekile emathuneni kanjani. iBhayibheli libuya lenze allowance lithi kukhona uhlobo lokufa okokuqala la abanye bethu bamiselwe ukuthi bafe. Hallelujah. Wasifa okokuqala yingoba lengubo esiyembethe iwudaka iyabhidlika mele ife. Laba abangayikufa kukhona lento izwi lenkosi elibiza nge-second coming athi obhala incwadi yabaseKorinte asiyukufa sonke, hayi ukuthi sonke siyemathuneni. Abanye bethu bayoqhubeka baphile. Lithi iBhayibheli laba baphilayo uyothi uJesu ebuya evela esibhakabhakeni evela from ezulwini ehla maqeda bese siyaphakama. Uma siphakama bese imizimba yethu iyaguquka, le iyasala la sithola imizimba emisha ukuze siyobusa naye. Uma likhuluma izwi lithi thina we don't die, it refers to the second death emiselwe labo abangamvumanga njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So you need to speak to things odinga siphile empilweni yakho. Uthi rise up when aphila. Hallelujah. Amen. You need to speak to things that you need ziphila empilweni yakho. Kunemkhuleko efanele uyenze ukuze izinto empilweni yakho ziqhubeke ziphile. Hallelujah. Amen. Uzokwenza example. Ukungabuka yabona nale drug ekhona ebamba abantu bathi uma beyibhema ibizwa ngokuthi inyawupe. Oqala nje umuntu wakhona akagezi. Number 2, mase umbheka kwesinye isikhathi mase kayibheme kahle ngathulele marumini. What is that? That is ukuthi lo muntu kahle kahle ufile. Ngoba ikiyelisa yonke into yakho yenzayo noyijwayele noyiyo akusabi nempilo kuwena. Kuphela nje ukuthole this drug ekwenza ukuthi kuye uthothobala. Hallelujah. So we need ukuthi sibakhulekele nalabo ababanjwe yilezi zinto ukuthi uNkulunkulu akabenzele umusa abakhiphe amakhamandela ababambile bese yaqashuka singavumi ngelusha lwethu. Hallelujah. Nalento ebizwa ukuthi peer pressure. Yababa abantu yazo. Inkinga ye peer pressure asinjani? Isibamba sonke. Hallelujah. Bangomncane bangomdala thina sibheke ebantwaneni. Mawungekho careful ukhula nayo lento. Hallelujah. Mawungekho careful ukhula nayo. Ugcina sokhompyutha nabantu ngezinto abanazo ungazi ukuthi bayenzeni bona kuze bafike lapho. Ubone ngazi ukuthi wena uyifailure la ukhona ngoba kunezinto onganazo. Ufule ukubonga lokhu Jehova kusise ngawo ukuthi hayi nami ngifuna lokho abanako. Because ngifuna ini ngifuna ufana nabo. Hallelujah. Indaba yethu ilapha kuMaria noMartha. Hallelujah. Uma uJesu efika uthi mina ngokuvuka uphila. Noma umuntu efa ungakini uyophila. Bahamba bayethuneni, mabefika ethuneni ukuthi uJesu sanije ngoba itshe leli libekwe yimina balisusa itshe. Mabeqeda ukususa ilitshe uthi okay bathi Nkosi sezizini insuku seyanuka. Bathi Nkosi kahle ayisekho into esengenzeka. Uthi uJesu hayi bomata abantu njalo angishongo yini ukuthi mina ngokuvuka nokuphila.
bayasusa itshe. Ubesathi Lazarus, come forth. Hallelujah. Speak to things uthi ukuba ziphile. Sengagcina igcina ukuthi uma uJesu ehamba uya kaJairus, uma eya kaJayiri, uJayiri uyamtshela ukuthi umntanami uyagula, ngicela uze Nkosi uzomthandazela. Wayela sesendleleni ukhamba loya wesifazane ofika mbamba umphetho uphuma amandla, maqeda wathi sesene commotion basamile, kufika abantu abavela kumphathi wesinagogu la uJayirus ahlala khona, bathi kuye ungasamkhathazi umfundisi ngoba ingane yakho seyifile. Kanti bakhuluma nje kumuntu oyinkosi ngaphezulu kokufa. Hallelujah. Uthi kuye ungakhathazeki, wena kholwa kuphela. Bahamba uyafika uyamvusa umntwana. Ifuna ukugcina ngokuthi ke bazalwane, death cannot keep you. Ukufa akunamandla phezu kwempilo yakho. Wena uyakholwa, wena wathengwa ngegazi enenani eliphezulu. Whatever thing efayo empilweni yakho namandla phezu kwayo, kunezinto efanele ungavumi ukuba zife, kunobudlelwano efanele ungavumi ukuba kufe, ngoba kwafa lobo budlelwano kuyoshuphela ngawe. Do not allow death to have power over you. Noma isimo ubona siqindezela phansi, ungavumi, phambana naso ukuze kuzobonakala amandla kaKristu. Ingakho uJesu athi uma navuswa, uPawuli uthi uma navuswa naye funana lokwaphezulu. Hallelujah. Bengifuna nje ukuba ubekeke enhlizweni yami ukuthi namhlanje ayikhamba uzominister, uzoshumayela. Ngishumayele nje ngendlela ehlukile. Hallelujah. But with the hope yokuthi konke lokwesikhushona uyakuthatha uyokusebenzisa ukupha amandla. Sizofika isimo, zizofika inkulumo kuwena, zizokwenzeka izinto empilweni yakho, but ngicela ukuthi ungavumi wena, ungavumi ngawe. Hallelujah. Yala ugoloze nalokholo lwakho, ungavumeli nento eyodwa iphazamise ukholo lwakho. Hallelujah. Nkosi yomusa, inkosi. Singaphakama thina sonke.